Ngiyabingelela eManazaretheni ayingcwele emhlabeni wonke. eManazaretha Unyazi. Umfundisi umdluli eMbumbulu. Sila emzini wasePHUMULANI. Umuzi kaNkulunkulu ongengakanani mawubona indawo. Siye sabusiswa ngomshumayeli umkhize. Waba nesibusiso esingajwayelekile. uShembe ubuyela unyaka nonyaka kulomuzi. Njengamanje inkosi seyiphumile ebuhleni sendleleni silindele ukufika kwayo. Zikhona imbuzi ezisihlanu zokwamukela uNkulunkulu bonke bebandla. Kukhona ukudla okulungiselelwa eManazaretha ukuthi mayisefikile angadlali indlala phakathi komuzi. Inkomo ezu-8 ziwizolo. Abantu bazodla inyama. Kunamatende ahleliwe ahlotshiswa kahle ukuba abantu abahlonishwayo esontweni bahlale kahle. Umkhosi mkhulu, umkhosi muhle uzoba nezihambeli. Emini sizoba nensizwa ewuthisha omkhulu eqhamuka eAdams College. Izobona uNkulunkulu wethu ngomsebenzi okwakusebenza inkosi ilanga iyuthisha omkhulu eAdams College. Iyeza nawo nondunankulu wesizwe sakwaMakhanya uzobe khona. Kuningi kuhle, siyababaza. Ngiyabonga kakhulu.
Bonani mabukele emakhaya ngibingelela igama lami ngingumamsibi indlovukazi kaSonqandile. Namhlanje silapha eAdams ePHUMULANI Temple lapho ubaba Unyazilwezulu Lubuthise khona ezokwenza u1 day. Hayi uyabona nawe mbukeli ekhaya kumhlophe kunjeya kukhala ispoon ukhala iplate kumnandi phela siphekile uchef bekuyimina. Mbukelisi la eAdams ubaba ulethe u1 day kumnandi kuzoba nemgidi umthandazo kuzobe kubuswa njengoba ubona nje obaba bedla kumnandi kunjeya kusindwe ngobethole. Siyabonga mbukeli. Nabantu bonke kufishane kodwa kumnandi kunosweet. Sise Adams eTEMPLE-LENI ePHUMULANI sinabefundisi ubona nje nabavangeli nenhlekelele yabantu leni ibona la egcekeni. Unyazilwezulu eTEMPLE-LENI ePHUMULANI eMbumbulu. Ngakho ke iMbumbulu neningizimu sijabule kakhulu akekho ongamukelekile. Yonke inhlobo umuntu imukelekile kusindwe ngobethole nongathwele lutho kodwa uthwele ngoba unyazi phambi kwakhe kumnandi konke. Abantu ke abajabule bayibike onyazini hlezi abefundisi eMbumbulu esakhela isiyingi umdluli umfundisi umbonambi umfundisi umkhize umfundisi ushozi umfundisi waseMbumbulu siphelele nabavangeli nabashumani kuyadliwa nje unyazi likhona kuyagidwa kwenziwa konke nje simnani nje sifaca malenkosi alibonge inkosi busabezwile amen.
Thank you.